Sanibonani, ngiyanibingelela kuleli izwi sokukhona njengejwayelo. Uma ubona sekuje sengikhupha ngodonga ngiyohlala cababa ekhoneni lami leli izwi sokukhona. Ahlale sinjalo nje sinjalo sijabule ndawonye khona la. Sibuyile-ke futhi niyazibonela nje yazi lo hlobo labantu ababili asingilethula ngithi gwabini ngikubize ithakazelo lezobitha usasho mina ngempela yathi na unjani ngiyaphila let's go fika manje yathi na ukuthi hawu uthi na leli gama liphelele lifushane linjani mina sekwele ngididele nawe nakudidele ligama sekwele ngidide ngoba ngeke ngibuze ukuthi nali iqhamu kephi lona mhlambe babenze sikube lula yabo kuyaflow thina zungu kuyaflow kodwa ngingalikho kwi-ID manje yona into eyiproblem yenza nami ngiyibuza ukuthi konje li serious linjani laqala kodwa ke ngeke phela abazali ethi baya prophet abazali baya prophet mhlawumbe babebona kuzoba ngayi brand right iyayibona futhi hayi ukuthi uzoba wedwa uzoba thina sonke kodwa kuya ngothi ukuphi emuse KZN bathi uthina uyawenda abazothi uthina yathina siyabonga sebingelela nakubantu nje abakhona sihlalele siyayixoxela ngiyabingelela kubo bonke ababukeli emakhaya aba-enjoy le ngxoxo esizoba nayo enhle real uyabona-ke sikumnandi ukuhlala nawe engiwaziyo ukuthi awuqalanga wafana wacula i-gospel nje awuqalanga wafana wala usukhona sengishaye ngokomali nomsebenzi kodwa ngokokuhlala location mhlawumbe awuqalanga ivele ise-KZN uqala ukuphi ufithe umupapa manje ubukuphi you know ukuzama nje kwami qala ukuzama amadlelo ngangitshe ngisuka like at 10 ngiyovela ku TV okay sebengithathile mesifike eGoli ziyabuya ayikho indaba ye-TV la ama street corners emgaqweni siye ko Witbank siye ko Rustenburg hayi nakhona ngiyabona lento ngiyazama phela ngoba nginayo ivoice kodwa akuhlangani uthanda ucula ngiyathanda ucula ulethe besicane bepakile ungqongqoze efasteleni uqolo ma behlise window uthi yazi ukuthi iyangiqala into yami ngoba into yami nomculo iqale ukuba serious ngoba sengibona ukuthi kanti nabantu abakhona kungilalela but ngangilokhu ngicabanga ukuthi mhlambe ngophumelela ebholeni noma njengompana okhulayo elokushini ngaqala ke kwayima ngilandela indaba yomculo but ngangenayo lento ukuthi ngiyacula ngoba ngicula nje esontweni bengiphuma lapho ngami ngoyidlalela liphi lokisho isenande emadikwe ikhona la ngikhulela khona wesingaka ekhaya kwabhlusho kuthiwa nazi ingane kade udadewenu noma ngogcina wena kuthiwa miyeke nawo dlala ngogcina unfortunately ke ekubeni ugcinozi kwami hayi ekhaya babe strict ubaba waye strict ngoba bengekho intombazane kade nje kwabafana bodwa nala ngikwazi ukufunda khona ukuthi fanele sisize uma ngabe ngaphekekile fanele sikwazi ukuthi sipheke ngoba sabafana sodwa so sibathathu mina ngokugcina ke kulabo bathathu manje uthanda izinto usuzufika kanjani eGoli utheni nje uqala uphuma wafaka isukesi waphatha ushekazi yini ophethe ebustrictini bukababa kwangithusa ukuthi angivumele ukuthi ngiye eGoli ngoba indlela ye-strict ngayo ngake nayo ukuthi ezonqaba ubaba mabe sekufanele ngiye eGoli manje nakanokuthi ngiyokwenzani bangabe ngifika eGoli ngithi ngizama impilo yayihlangani kahle lento yami nomculo kwazi kwabiza ukuthi kufanele ufungqongqoze umfundi okay mangabe ngisuka la ngithathwa uPhumlani wakahade but hleze ngimention kuma interviews ngoba uyena umuntu wabo umnyango wami ongena komculo uhleze ke ngikhumbuza kuqala ukuthi basahlangana egarage uthi yena ngangiyothenga uParaffin angisazi ngangiyothenga so mesihlangana egarage bese ehamba nomfatha yanjalo mfana uyakwazi ukucula bese ke bese ungculela ngishaya ngathi kusasa
kodwa ngiyacula nje kodwa anginayo into yokuthi ngoba ngifuna ukuthi angise somewhere angakabi nayo intshisekelo yokuthi I can do something ngomculo anginayo nje leyo nto kodwa khona inhlonipho nayo khona inhlonipho ngikhule ngayo so ngathi uthi ngiculeke ngimzwise abe interested bese kodwa mina inkinga fanele uyongicela ke ekhaya nayi ngiphathe enzima ukuthi mayongicela ekhaya angikho sure ukuthi ubaba uzovuma njengoba ngisho ukuthi ubaba strict ubaba uyashaya ubaba akayithathi nje akayihleki into engahlekisi manje ngine fear yokuthi because nami sengiyabona umuntu uma bekubonisa into ukuthi une talent la kodwa manje usuba interested uthi vele nginawo ukuthi ngenza something ngaleli talent kodwa sengine fear ukuthi manje ikhehla lami lizovuma yini kwasho ukuthi mase uNkulunkulu esefuna ukwenzisa imali yenzeke so kwafika nje kwakuyikhathi zantambama hayi amfica ubaba usabuya nawo paraffin noma usumyalela inani angilona ke lelo suku sekolunye usuku manje nami sengilonga ngibuza lo muntu asafiki ngasikhathi samba manje nami sengiinterested into yomculo manje uyabo so afike ke nje ngelinye ilanga eli different afika ngicela nangempela avuma ubaba kube ukuthi sizohamba awulala kwakhona lapho futhi mina ngiyazi lento kwakhona lapho lo muntu ngicela namhlanje size siyohamba mhlawumbe emva kwenyanga uyimama nje uyayicabanga lento lokho ubaba uzoshintsha umkhono sengilokhu manje ngiyamithi kanti umuntu uzofona mhlawumbe seshintsha umkhono kanti naye wayesabhizi ngomsebenzi wakhe so uyena kwangintroduce kule so mina engqondweni yami lento njengoba ngibiza hayi futhi ngiyovela ku TV uyathanda iTV kanti phela mase khulume ngodumo mina sengibona ukuthi shuthi TV mekiwe egoli iwa ku TV kanti ngisazoqala ngifunde nokuyona into engibelievayo ukuthi yona into eyangenza lo muntu enguye leyo qala lapha emakhoneni ngoba phela lapha abantu ba real abafana nabasesontweni abantu basesontweni wethu ubhimbile noma ucule kahle bazokushayela izandla uhlale phansi futhi bajabule manje lapha uzofica abona abantu bakini lapha abahlangana nawe west part thotha bakhuluma kwaSizulu leso bazokujaja real ukuthi lo mfana and manje ngaso sikhathi anginawo Nkosi yami mama movies mina ngiyadansa ngizozisa ngayo ikhona ngoma ngishaya ngeslow piece ayiwa ngishaya ngeslow piece esinzima esithi enkazimulweni phe kwamafu khona uJesu ngayibhalelo yena uPhumlani ngeke ngiyikhohle leyo ngoma that the first album ngiyayishaya le ngoma ngikhumbula ngenilanga ngimtshela ngithi wemfethu iyangihlula mina nje ngicela ukuphindela ekhaya bantu hayi kwaba nesineke wathi mabefona ekhaya uthini ba relaxed noma uyafihla ukuthi kona kunzima hey mabefona ekhaya ngithi ngiright kodwa manje izimo ziyakhombisa ukuthi njengoba ethi right kodwa akekho right because usazoka phone nje athi ucela imali yokudla hayi man thina msumphaka and lapho ngizocela imali yokudla ngazi kahle ukuthi ekhaya mengibala roughly I think income eyayikhona ekhaya ngalelo langa I think it was 3,000 if not 3.5 so kuleyo mali kufanele ukuthi banginikeze imali yokuthi babejwayela ukuthi mebe ngifakela mhlawumbe ngifakela u700 ngibone ngibhatale and ngiyazi ukuthi kuthathwa vele entweni engekho uyabo so ngicabanga ukuthi ezinye zezinto ezangenza uma ngabe sengiphumelela ngathi no man kufanele ngiqale ekhaya impilo ofe wayiphila lapha akubanga lempilo uzothiwa egoli ngithebe bangithatha kanti bayongenza izinto ezirong ngoba awufiki waba nenhlanhla no ngaba nenhlanhla yazi ukuthi ngihleze ngithi mina egola ngiyazi lento ekuthiwa nginalento ekuthiwa ukuxakeka hayi lento ekuthiwa ukuhlupheka engayifunda egoli nginalento yokuthi at least noma ngalala ngingadlile kodwa ishelter nginayo and ishelter ngikuyona idecent so iyona lento ama decent shelter kade yangiqala kade yaqala manje sawuzulandela istage nje kodwa kade yangiqala because even noma ngifika la
ngihlezi ubeza abantu bethi ngihlala eGoli kodwa masubona inkosi yami unalelo khonyana lakhe thola ukuthi eroomini eyi1 bahlukanise ngamakhethi. I've never lived that life. Ngaphila nje ngahlala ngaze ngaba nezinto zami. Uzibuza ukuthi uNkulunkulu uyenze kanjani yonke lento. Ngaenda lapha ngine TV, nginombhede, ngine stove. So kuzo zonke izinto that's why ngithi angihluphekanga kodwa ngaxakeka. Ngoba ila ngafunda khona ukuthi mengihlanganisa lapha amabhodlela ngiphuthume lapha ya esitolo esibaba bayakwazi ungidayisela ngiyakwazi badayisela amabhodlela lapha. So mangabe kukhona umastende labangani bakhe bephuza idrink ngiyajabula ngiyabala ukuthi 2 4 6 8 asengino 8 rand lizophuma ipapa lika 2 rand 50 lizophuma ibindi lizophuma ijuice. You know, so ngafunda leyo mpilo kodwa nginento ethi kuyona leyo mpilo ngijabulile ngoba nginayi shelter of which is the most important thing. Angazi mina ngalala phansi kwebridge. So even ne shelter bengikuyona for me it was decent uma ngabe ngiyibuka ngikhathanisa neyabanye. So I believe ukuthi eGoli ngangiyofunda ngoba kunezinto engangeke ngifike kuzona noma engabe angikwazanga ukuzenza ukuba ngiqalanga kulokho akuhlupheka. Uyayibona indaba nokuyazisa ukuthi impilo ilandelisa kanje mawunala une shelter mawunalo unala nama morals. Yes, usubalansile unazo zonke lezi zinto lezi ekuyizona ezibalekile. Kusho ukuthi uqala ngezinto ezibalekile empilweni konke lokho kunye kuzolandela but as long as kukhona lokho okubalekile ekuyikona okwenza ube nempilo oyibona ukuthi I know at least I'm going somewhere. Uyazi ukuthi musendaweni kukhona lo inkingo osho kufuneka uma izwe ithiwa shi gospel wazaduma kugqomu zaduma azange ifike lo temptation. Look mina at some point ngake mangayiduka nje ngayikhohlana nokuthi ngiyangumculi konje because izinto ayihlangani la emculweni. Mangabe engahlangani ngacabanga ukuthi ukubuyela ekhaya ngeke kuze kungisize. Let me try something la eGoli. Ngafunda ngenza izifundo zokupheka. Nginento ethi njengamanje at least mengakwazi ukupheka ngawuthola umsebenzi noma ukupheka ne-waitress khonto engingayenza kunokuba ngibuyele ekhaya ngiyoqala phansi impilo ngoba la emculweni naye ayihlangani izinto angiyibona into engiyenzayo. You know the painful thing is that uyazazi ukuthi une talent ngiyazazi ngicula kahle ngezwane elincane kodwa manje le Kenya lapha emgaqweni ayingisi incamela umuntu engazi ukuthi ngine talent elimdlula kodwa inkinga uyadansa lo inkinga mina ngikwazi ukudansa yena ama-CD yakhe ayohamba ubuthapha mina kwakuze ukuthi noma kuprintwa ama-CD because Phumlani was very business minded so benomshini sizenzela ama-CD siphume khona ngemvestenkeni Phumlani so uyena umuntu engeke ngithi noma ngabe kukhulunywa ngoku hard working someone ohleze nengqondo evulelekile ziningi izinto engayifunda kuyena. So mangabe kuprintelwa abantu ama-CDs go print abaprintelwa 100 200 khona udayisa kakhulu ngakanye sekuziwa kumina mhlawumbe ngiprintela u20 ngasekulokho ukuthi ngibe nawo phela ama-CD ngitshethi kulowo 20 mhlawumbe u15 ngizobuya nawo uwona lo 20 phela angidayisa nabantu bashaya 100 baqedile lapha ko100 no 200 baqedile baginqa ama-CDs bayabhala imali banemnikelo ngoba one other thing yayisisiphilisi labo 2 rand abazoke bephoswa lapha ya kwakuyona yayibuya isiphilisi ngoba wakwazi ukubala uthi hawu namhlanje ngithola u8 rand at least khona okuzokwenzeka you know. So ileyo nto yangenza ngathi ngiyayiyeka lento yomculo phela ayikho impact engiyenzayo nale talent Phumlani adayisa i-album yama-chorus kanti ngayithanda weNkosi sayithanda kodwa nje I'm telling you so uyena umuntu engathi because khona ngeke khona ukuthi ngesikhathi ngimtshela ukuthi ngifuna ukubuyela ekhaya akabona wenza njani nge-album uzayibuyisela imali yakhe noma ngafaka isithombe somunye acule lowo muntu ku-right mina ngiyayeka manje lento yomculo ayihambi lento ngiyabona nje ayikho lento engiyenza la so angihambe ngiyozama enye into so athi Phumlani no uzongiperformela ngivalele ekamereni athi angiperformela angifundiseka ama-tips athi yabo into ebamba abantu
and ama-actions yes uyacula but akube nama-actions owenzayo even nakule ngoma yakho ngoba it's a beautiful song ongcono guqa ukhombise that thing yokuthi abantu bayifile noma bekubuka umuntu akujabulele ukukubuka okwanje into eyangisiza ngoba ngihamba ngayokuzama ngakusasa ukwangcono ngakwazi nokudayisa ngaqeda no 21 wama-CDs ngaqeda 20 wama-CDs kuyona ngaguqa ishaya phansi ngedoda iyasebenza lento yokuguqa kwasekusele ukuthi ngikhale ngoba kwakungakhona inyembezi kufika ke ayifiki-ke zona kodwa nje okunye noma manje-ke abanye abantu abangangawo ukufika lapha endaweni mhlawumbe kukhona intombazanyana nje ikudabukelayo ngempela genuinely wena uyishintshe lento ubona ngathi hhayi-ke sasusundele la futhi-ke uyabuya bezwa usezoba nengane ayifike mhlawumbe isikhathi ngempela kuwukuthi udalwe yabona usevamise ukukusiza awuzange ungene kuleyo temptation. Fortunately uNkulunkulu mangabe neplan kukhona izinto ayiqhelisayo. Angikaze ngaba nalawo ma temptations. Especially mengisasegoli. Ngaphandle kwesitore ngihleze ngisixoxa esangibuyisa egoli. Isona esangixosha-ke egoli ke leso. Lesi story njengoba ngithi ngingakhohlwa indaba yomculo ukuthi ngumculi kwenanani. Ungafrustrated. Manje ngithola lo wesifazane uMxhosa. Yabo ngize ngiyajuluka. Ngoba ngiyaqala ukuyiqonda. Ngithola lo wesifazane uMxhosa. Ngiyathandwa kubo ngoba njengamanje ukubuyela back lento yomculo ngibonisa useless emgaqweni. Ngajefa umlandi sayiphethe ongikhulule ngizama ezinye izinto. Ngihamba ngayojoin isonto. So bayangibona esontweni. Ngiyacula esontweni. Hayi ungithande lo mndeni. Ngibe sebudlelwane nalo wesifazane ngikhohlwa indaba yomculo nje ngikhohlwa indaba yayo ukuthi ngumzalwane ke manje ngi-lead worship team for the first time ngihola esontweni. First time ngihola esontweni like kuthiwa siyabonga hayi nendaba yokubonga manje iholo kuthiwa nje mekuphela inyanga ukuthi uhlala ukhona njalo no ngi-lead worship team manje ngibanikeza emculweni manje ngiyabachela ukuthi hayi wena cula kanje ngiyaconducta manje and manje senginomholo ka 2000 ngenyanga ngiyahola manje mangabe ngihola ngibona leyo mculo isiyangibambezela ngisebenze la esontweni. Senjalo ukuthi ihamba kahle ngepipe eli-right. It's little esontweni. Sengithi no ngibe la esontweni ngibambe na. Aqhamuka wakho oyiqala kuthanda. Nkosi yami ngithi. Ngiyambela phambili yayo. Uyabona ma? Uyazi-ke. Mengithanda kulomndeni ngibona ngiyindodana ke manje la. Kanti manje njoba ngithandwa nje hayi omalume bayithokozeli le ndaba ukuthi lo mfana omZulu osethandwa kangaka hayi mekwenzakala sixabana nalo wesifazane iyona into yangibuyisa egolide ona ma mekwenzeka siba nokungaboni ngasolinye amane afune ukucommit suicide adla amaphilisi me overdose amaphilisi ngithola i-call from uma wakhe athi kwenzakalani naye ingane overdosile la ngibona ukuthi manje ekwi-background ngezo malume bethi haya siye kuyena engeke ngizoshawa into ongakazi iboneke la vele labantu ngiyazi ukuthi abangifuni manje uma ngabe ukuthi bayeza hayi nongisenkingini kukude ekhaya hayi ngifonela uma ngithi ngiyagula njengamanje ngiyagula ngicela ningitholele imali ngibhukhe ithikithi ngibuye bazame lapho ngisho koba Nkosi yami nabayizamela kufanele bazame le mali ke manje ukuthi ngibuyele ekhaya bona impela bangifakela ngifakela ngibhukhe same time ngihambe bathi nje befika bayafona bethi sila njengamanje ngisendleleni ngibheke ekhaya ngiyadingeka kwawukhamba kwami ke eGoli ngazama ukunyamalala ke eGoli vele lento yomculo endivela ngisayinakile mangabe ngibuya ngiza la eThekwini hayi man le ngoma yami ethi kuthebe kwazi abakudumisanga kuthebe bonile iyashisa la eThekwini wena wazi angazi mina
uma ngabe ishisa la etheni ngibona ukuthi hayi man shothi ngisangazama kulento yomculo ngibona isiteshi samakholwa ngaleso sikhathi ekwakuthiwa iKNI alright inokwenza inkonzo so mengifika kule nkonzo yinto enkulu ngale ngoma kanti ngibaleka nje egoli ngithi mina ayengiyozama enye into manje khanga ngavena le mculo ayisalungi kanti indaba yomculo isivuthiwe la ekhaya la ekhaya ivuthiwe ebantwini abazongi-understanda kahle that understand the language yami that understand i-message engiyiculayo emva kwalokho-ke hayi mengifika la ekhaya ngibuya la eKZN eThekwini izinto zi-right kulevelekile ngi-right ngabuyela-ke emculweni ngalokho ngizama-ke ufika ulandelwa baggage awulandelwa lutho wena une-wisdom kaSolomon into ilaphi nje indaba ukuhlakane futhi uyabona i-wisdom okuningi ngizoyibonela I think nje uNkulunkulu wanginikeza ama skills noma isipho se leadership at a very early stage mina nginganakile because kwesinye isikhathi uyakwenza izinto uthi no ngiyazenzela lokho othi ngibuye kanje as a result mina whenever I face ama problems angiwabukisi in fact mengihlangana nenkinga ngicinga solution eqala before ngiyidiscuss mengihlangana nenkinga ngicinga isolution yayo kuqala before ngiyidiscuss ububanzi bayo ukuthi surely mangabe ukhona inkinga ikhona indlela yokuphuma la so can't we look for an exit ukuthi singaphuma kanje bese kuyimasi discuss ukuthi oyibanzi kangaka lenkinga kodwa khona ngeke ngikwazi ukuyidiscuss ngayithola isolution ngithi hayi lokho ngeke ngoba kulungi lokho asenze lokho wafika ekhaya wahlala waqhubeka nayo ingoma wathi hayi ke ngiqhubeke negospel nayo iyangifuna impela mengifika ekhaya abazali bami were very supportive and now knowing ukuthi ba strict babengasho ukuthi buye egoli ngoba kwakunesikhathi nje khathi sengiyekile umculo sengiyazama kwakubona basebengirentela ke manje ngiyarentelwa ngifakela ukudla futhi begcina ngaze ngikwazi umhla 15 ngababa ukuthi baba uyahola namhlanje bayazi bazolindela icall yami and then kube ibona abangifakela imali and uyamajini ukuthi babengasho ukuthi buya futhi ngibuye ngempela ngoba ayikho vente ngiyenza igoli ayikho into engiyenzayo uqotho kubazali bakho kuningi okufunde kubona esukusebenzisa manje ekukhuliseni nje nganokube nobaba nomzali abadlule kona angiboni khona udlule kona kodwa khona okufundile kubona okwenza nje I think ngaphekwa konke into engiyifunde kubona i-support i-support yabo was amazing ngaye ngababuza ngelinye ilanga ukuthi yini ayenza ningisupport ngisegoli knowing ukuthi angilethi lutho ukuthi akhoma result ezinto but nibe nento nje ukuthi khona engiyokwenza ngoba phela ngikuthatha ukuthi igoli mina kwakuyistage sokuyofunda nje kuphela ngifunda izinto ezizongigcina empilweni so I think uqotho babo nesupport yabo kubantwana babo kungenze ngaye lo babenguyena nami kubantwana bami khona iside lakho ke futhi engilaziyo yes angazi wenzani into i-composition yakho ingene ethi khaka kwi-voice uqala ucabanga i-voice as a composition noma kwenzeka nje ngoba khona lokuba kanjena kwawubona ukuthi ngingayithatha ngoma umuntu odifuna ne-voice idingale ngicabanga ukuthi even isiphiwo sami sokubhala unfortunately ngeke ngichaze ngenye indlela angichaze njengomuntu obhalayo ngoba honestly angikaze ngahlala phansi ngahlanganisa ukuthi emva kwale kamzo ngena phansi nazo nibone ngiphila uThixo akavuma no angikaze kwenzeke isiphiwo sami si different ngoba ngikhumbula kahle when kufika kwanqaba umusa into engangihappy yona kodwa sile ingoma yabona ingoma ekusikele useteksini awazi ukuthi uxoxene ba ngoba uyayizwa inengoma eringa emadlebeni nami and isihlangene njengamanje ngitshela ukuthi ngehla ngingakafika estobhini engehla kusona uthini thina ngiyehla ngifuna ukuyirecorda lento engizwa ngoba iyangifikela le ngoma imnandi kodwa ngizofika
endlini sengikhohliwe therefore ithi ngehle la yenze bese ngishaya ngeenyawo ngizochuma phela ayikho imali yongichuma shaya ngeenyawo manje it's listing sekuseduzanyana wethi na khona into sengibona usho bese isikhathi asimase sicula sihamba nawo city to city noma usicula sometimes ngizwe ile ngoma ngiyayizwa ngikubuke nawe ngithi ingabe ubani lo wafika ekseni sebethi baqedile ngawe kwawenze njalo kusho nje akhambisana ukuthi akhambisana nesimo sami mina into esengayibona uNkulunkulu uthi wayibona ukuthi ngigcina ngumfundisi ngiyakuzwa akungaze ngacula ngesimo sami manje uphakela thini mina ngiphakela ngithatha ngisho ngithi angaze ngahlala phansi ngaphandle but imessage iyafika bese ngiyayidlulisa injengoba njalo leyo ngoma ethi kuseni i-apply me ebusuku ntambama uyo interview yapho yabona bakuvalela amagame yabona abantu bevala yabona bevala bese baqedile shembuka mina ngiseboardroom yabo ingena nje leyo nje injalo ngoba I think uNkulunkulu ufuna ngixoxe istory somunye umuntu kodwa ngisixoxe ngami kube ngathi mina engikusona kanti angimina so okwanqaba umusa all the classic songs engayingabhala nama classic ngiyawabhala hayibo no ngiyabhala ama classic angiyazi into nje masubuyileke wabuya ke waqhubeka ke i-breakthrough sunako konke unani emqondo ukuthi ukusuka la ngiyaphambili ufuna ukufika phi wenze njani noma ngabe uqamba manga umuntu othi waba ne-recipe noma waplana nimbone yakhe ngiyakuzwa yenzeka ngempela I think lento ye-success ilele kwi-hard work nabantu uNkulunkulu akuhlanganisa nabo bese uthatha step by step manje ke nangu thina ke uyabona ukuthi asengifikile ngathi gospel kanjani ngifuna ukuphila sekwanele nabantu ngiyacula ngiyaqhubeka ingabhizinisi man umuntu akadli iculu umuntu akadli ivangeli umuntu fanele wafika kulokuthi hayibo yaphila ashintshe manje 2020 before COVID okay I think nje 20 le angiyibuyisele back emuva ukuthi ngingene kanjani especially because one thing nje yenzakala ukuqala umculo wami I think ngivule icompany yami iThina Music ngo 2000 should be 2013 kanje sengibona nami ukuthi ngiyimele manje ngiyakhona ukuyimela ngiyakwazi ukumanage umsebenzi wami so ngavula icompany yami kwayiyona engisebenza ngirelease ngaphansi kwayo and all kwahamba ke iminyaka ngikwazi ngasiza nabanye abantu but kwase kuba nento eyenzakala ngo 2017 18 bese ngiyabuyela ngithi uthi ngizama ukuthengwa indlu zama ukuthenga umuzi ayizame ngaze ayikho indlela engazamanga ngayo namanga ngazi ufuna umuzi manje ngifuna umuzi ngikhathele ukurenta manje yabo lento yokurenta ngathi ayingisizi lento yokurenta ngikhokha imali enkulu shanda wona makuphela imali uthi menge ngahlule ngokurenta yabo sebengisabisa ngokuthi bazongikhipha ngabona lento yokurenta ngikhathele yona bese ngiba nento ethi ngawuthenga futhi umuzi futhi ngawu-afford njengoba ngikwazi uku-afford i-rent surely nomuzi ngawu-afford I tried everything engazanye umuntu ozamayo ngazama bonke hayi akulungi uthe kusaphakathi nokuzama bese ngifike lo mcabango ukuthi othi ngikhohlwe lento yami yokuzama ukufuna umuzi ngathi ngihambe ngiyo-renovatela abazali and inhliziyo yakho njalo le and manje nginomuntu engiphila naye uyabona siyazama but le ndoda yabo yahlehlele manje isizasiyolungisa kubo manje surely kwakufanele anqabe umama athi hayi ngathi singenawo umuzi buka ngiyabheka kwakufanele anqabe you know normal person was kwakufanele anqabe athi ayibonge kayenze sense lento yakho ubafuna uba-renovatele ukukhumbula yonke into abayenzela noma uthi i-way out yona ndlela engayi-afforda manje sengabe yi-failure completely no nginento ethi mind you ekhaya angiqala ukurenovate ama-renovation iy'teji ziyahlukana khona le-renovation ethi ngalamasentshane enginawo ukuthi ngibasize lapha nalapha so njengamanje mhlawumbe i-renovation yesithathu
le ngiyenza ngoba ngesikhathi ngiphumelela ngikhona ngikuzamile ukuthi ngishintshe kancane isimo sasekhaya iyaqhubeka impilo yathi kuba ngcono ngathi othi futhi ngiphinde ngizame angilikhohlwa ikhaya nabazali so uma ngabe ke sengifikelwe lo mcabango manje kwesithathu hayi nalokuthi ngiyorenovate manje ngiyoqala phansi njengamanje ngoba le ngiyimosha la exameni ukuthi ngifuna ukuthola yami indawo ngiyahluleka othi ngimane ngihambe I think it's a wisdom nje qhamuka kaNkulunkulu ngikutshele ngayo athi uNkulunkulu ngoba lokho nayi way out yale nayi solution yale nkinga yakho but kufanele uqale back hamba uyokhokha i-black tax let's ibalekela hambe ekhaya manje uzovuleka yonke inyanga usibusiso sabazali njengamanje shaye yonke shaye phansi yonke la uthandweni kodwa uqhubeka ngathi uthi wawukhethe kahle isiselo no ngakhetha kahle mina one thing about my wife believes in me more than anything so improve ungacanga ukuthi wenzeke ngemlingo sengiprovile ukuthi yona wawena so ufika nje usezo uyabona ukuthi hayi ngeke ngikwazi ukuphikisana nalomuntu ukuthi ungangithemba so uma ngabe ngithi asimena kancane leyo muzi ayilungi asamtho renovate ekhaya mengiqeda ukurenovate ekhaya to show ukuthi ngirenovate ngendlela right ngahamba ngakhohlwa indaba yokurenta I spent a year ekhaya going back manje uyamajina usuke esilungwini la usurenta khona usubuyela back enanda la usukake ngiright ngaba ngibuka kodwa mina I believe ekutheni umuntu ufanele angazi ngeqiniso ngiyakuzwa angithandele iqiniso ukuthi so I cannot fake because ngifuna ungithande rather uthola iqiniso mongahambisana nawo hambisana but mohambisana nalo uzongithandela iqiniso ngoba ngeke lokho ngicompromise noma ngize ngiqambe namanga ngoba nakho ngifuna ukuthi ungithande ngizama ukunaphelisa ke manje ke kuyakhulisa nikwenza usebenze hard so ngibuyele ekhaya khokhe nje kahle umoya for a good year hleli nje nabazali ngiphume ngihambe ngiyosebenza noza kwethu samsosebenza sihlangane backstage nasuke backstage ngiphindele ekhaya awuthina uyabo so kanti lapho uNkulunkulu ufaka into yokuthi uyabona yini lento ukuthi iyakwazi ukwenzeka lento yokwakha therefore nawe uthi ungakwazi ukuyakhe eyakhe indlu kanti ngenhlanhla ngo early nje ko2014 nemali lapho ngiyasebenza shama department lapho kumnandi ibothe oyo ngaze ngaceba ngemincane nkosi ngiyabuzwa futhi ngiyakubona umsebenzi ngaze ngaceba ngemincane ngibhala ama invoice hibo ngathi imali ikhona ithi dad yakhole ngiyakollecta yabo so ngaleso sikhathi athuma abayazi kunendawo edayisayo lapha ile ndawo bekade zineyimoba ngathi ziyadayisa nami nginanayo la imalini hayi 15 hayi sithatha lula ikhona imali angithathi bese futhi ngithathe ngikhohlezi ngathenga indawo ekwenze njani manje ngihleli la ekhaya ngiyabona ukuthi okay phela ngesihlale la ekhaya forever fanele ngizame enye indlela futhi kanti sasekule stage yabo le stage sokwazi ukuthi uthola ibalance between umakoti wakho noma isona stage esinzima empilweni yabona especially we provide la ekhaya so obviously nasekhaya banawo umonyana ngawe so manje kufanele wenze ukuthi labantu laba abathole i-common ground omunye athola indawo yakhe nalo phela uyiqueen nalo uyiqueen uyabo so I think iyona phase eshaya abantu abaningi so kulonyaka mina ngisebenza leyo phase uthi umuntu akayazi indawo yakhe bebuya la uma uyangithethisa uthi mama ngibuye ngala ngibandazise ngithi uma phela usemdala ngibuye ngala ngithi usamncane kusami uzokhula lo ngithi mdala lo ngithi mncane ngenza ukuthi bonke abathole umuntu akathola ispace ukuthi ukhona enhlizweni yami so kulonyaka ngisebenza lowo msebenzi so uma ngabe ngenza lo msebenzi hayi labafana bebakha la ekhaya bathi sangaqhubeka sakho ukuthi uyobiyelela indawo yakho lapha phezulu
ubaphathe kahle nakhona bese isikhathi umuntu sebafanise angabakhokhela wabarodwa ubaphathe manje banento engathi singaqhubeka nalensizwa le isiphethe kahle bahambe bathi besabiyela mind you nganginandaba mina indawo ngiyibona njenge future mina ngizenzela nje indawo mebesenza bebiyela bathi uzokwakha nini la ngithi mina nisho ukuthi singakha bathi hayi singakha ngaleso sikhathi mind you bengiqeda ukwakhe ekhaya obviously imali ayikho kahle kodwa la fanele bethi bangakha sengicabanga imali ngispende ekhaya sho ukuthi ngisazospenda yona nalapha uzokwenzeka nje hayi bese ngiyaqala one thing engayisho ngaleso sikhathi ukuthi uma ke waba nento ofuna ukuyenza wayitshela uNkulunkulu iyenzeka kakhulu ngoba ngitshela ukuthi kwangithatha only 6 months and manje phela akusahambi mina ngento sinezibusiso abazali manje bathe siyabonga mebehlala njengamanje ayisekho lento ukuthi ekhaya sike sivuke nje phakathi nobusuku amanzi agcwele indlu mekuwa kwanetha hayi ngeke silale nathi ngoba amanzi azongena ngeindonga ukuthayela la ekhaya manje abazali sebekwazi ukulala comfortable banendlu abayizosho ukuliza khona itiles phezulu khona itile phezulu khona itile phansi bayazi indaba kaMata lokushitshwa njalo ngoDisemba izinto manje zi-right so noma belala balala comfortable uyabo so uNkulunkulu lezo zinto njalo lezi ezincane ibusiso mekwazi umzali ukuthi alale comfortable ngenxa yakho it's not in vain leyo nto leyo lapho usupopular kodwa lo akungena emqondweni futhi ngiyabona abantu bendawo bathathe bayakha uyabona lento yoduma mina izongisanganisa siyahluleka kwakufanele ngisanganise ngalezi sikhathi so iyahluleka nje ukungiqoba ngoba remain mina ngidume mengise stage mengehle stage sengumuntu ngiyakuzwa njengabanye abantu ndona ke phela abantu baba nayo indlela abakutreata ngayo eyenza ukukhumbula konje ngidume kube kangami ngabe nje ngisadabula lapha emarket nami ngihambe nabanye abantu impilo nje impilo normal engithi yazi masudumile khona izinto oyifisayo usaphuma khona nje sitole ngangithanda Nkosi yami masausage akhona kumphathi ngiyabona manje ngidumile angikhona ukuya lapha ngesasitolo sekufane manje kumove forward ngempilo ngithole osushi manje kodwa manje ngiyasho inhliziyo yabisele lapha kuyabo kumphathi lapha so now ngaleso sikhathi uma ngabe abazali becomfortable ngiyakha ngapha sekuhlangana izibusiso manje imali doesn't matter anymore ukuthi nginayo noma nginayo kodwa kuyaqhubeka lapho kwakhe within 6 months 2019 kwashaya uDisemba ngiqedile yonke into kusele finisher kuphela there's ceiling tiles phansi kupendiwe yonke into ku right 2019 ngayibuza ukuthi lesi speed esingaka sokwakha lendlu ngisithathaphi kuyabona ukuthi supernatural uhamba phambili ngenelele manje little did I know ukuthi mezithi January February angena ama booking sibheke kuMarch kumane kuqala into ekuthiwa lockdown alright izanayo COVID ke manje leyo inkinga yale COVID ifika nje angirent into kuphela ngikhokhela imoto ebengithanda imoto bengithanda imoto yakhancane uthengenye ubuye ehambeni uthi wona yangishayisa okay ngiyothenga enye imoto bengithanda imoto so iCovid ngifica into engikhokhelayo manje iyodwa ngikhokhela imoto okay so ke kodwa i-shelter ngisorted ngayo okuyinto ehlanganisa abantu nale shelter le indlela engiyakhe ngayo angi-understand ngize-understand mase siphakathi ne-COVID ukuthi hayibo imoto idliwe manje zonke but at least zami manje idliwe phela during COVID angithi asikhona ukukhokha sikhona ukwenza lutho imisebenzi ivaliwe manje ivaliwe phela ungasibona sithaka nje thina sike zano 2 years wonke singena income esitholayo nje sithi sabaculi sike zano 2 years wonke phela siyakhona imoto
mina ngadlela imoto ezu5 thina uzosenzani ezibo5 wena uthi ngiyazi yini hayi kodwa zazo5 and ziyakhokha zonke le ka cash ngitrade ngayo fune ekhokha engabe no cash manje ayisuka wena imoto ka cash manje ihleli lapha egcekeni ayena weakness yakho azahamba imoto kwathapho kodwa into engibe ngayo ukuthi vele asisebenzi asindawo futhi asingqongqozela umuntu futhi vele imoto noma ngizoyidinga phela mengiyothenga kodwa ayisona isidingo kakhulu manje ngoba ngina nakho vele sivalile izwe vele livaliwe so le ukuthi anginamoto ayingidle kakhulu kodwa ikhona lento ebuhlungu phela ngiqala ukudlela imoto and akudliwe yodwa kudliwa 5 wathi uthi uyifaila wazoyibuyisa kuwena lento thina kodwa manje nginento ukuthi at least la endlini sine shelter nangonkosikazi nazi izingane abazali basorted lapha so uzobona naye gogo ekhona ukudla phela sesilokhu sazizama mina ngazaphila njani ngeCovid mina ngiyazi lento kodwa ila ngafunda khona ukuthi abantu 500 uyakwazi ukucrossa awuphelele restaurant 500 ukwazi ukushaya icrossa nje sekudliwa ngelimits manje akudliwe sinome kanjani so kufika leso sikhathi kanti njoba ngangiprepare kwenziwa yonke lento uNkulunkulu ufuna ukintroduce lento ye-construction uma ngabe labafana bengakhela ngo-November wa 2019 ngithi njalo lokungihamba ngiyoba-check-a bakuye ngibathengele ukudla kuye ngibajabulise ngibabrayele babazela umlungu bese bezwe umlungu awuregister company awuregister company ufuna imisebenzi wena thina sosebenza wasiyawathi nomsebenzi ngithi nisho kanje ngihambe phela ngiyoregister ngiregister nje nami into engazi ngoyisebenza nini lento ngiyacula mina ngizoyenza nento construction kanti uNkulunkulu mangabe ekufaka entweni usuke sekuprepareile wena ungazi ukuthi wena ngikuprepareile so kunezinto ozozenza ungazi uzenzelani wena uzenze just because I can kanti mina nginokukhulu kunalokho wena okufunayo ngoba mezithi April icaca ukuthi lento umculo ayisebenzi njengamanje izwe livaliwe anizucula bese kwangathi uNkulunkulu wayengibuza ukuthi we Moses uphetheni esandleni mengithi ngiyabheka khona iCK and leCK eTZ construction ngiregister last year hayibo ngingazi mina ukuthi izongisiza kephi bese iyona into efanele ikusizeke manje njengoba njengamanje wena une certificate thola ukuthi ungabakhela kanjani abantu ngitshela ukuthi mina during COVID ngangibhizi ngakhana nezindlu thina during COVID mina ngumakhiye manje ngokumakalapha manje ngiye siteini ngumlungu still ngisakhona ukuthenga imoto but here's a trick Ukuthi ukhuzekile noma ngikhuzekile phela manje imodel ufuna imodel ngivuka ngetruck manje ngoba ngika construction so i-truck liyadingeka mini truck liyadingeka ukuthi likwazi ukuthi lishaye lama day to day liqoqa impahla kulokhuze mina yamanje anginankinga naye yami ngizobuye ngibona nekukhona leli truck leli umsebenzi uyahamba uma ngabe kunjalo another thing that came as a mystery kumina uma ngabe sekukhona le construction ngiyakha ngidluliswa ngasesontweni engakhulela kulona mangabe uNkulunkulu engangajwayela ukuhamba ngakhona mangabe uNkulunkulu engidlulisa ngakhona ngithola kunokhula angilalanga lelo langa inhliziyo yami ibuhlungu njengamanje ukuzikwenzakalana esontweni ngiqale ngiacquire indaba sekwenzakalana esontweni ithi qhatshene lapha esontweni bangama position and all phonga icakwe yini ngangaka iyangikhathaza lento ingikhathaza mangabe ingikhathaza first money eyayi deposit eyangena ka construction imali yakhona yokuqala ngingathatha imali engango 20,000
ngiyokwenza na ngiyobiyela nje esontweni thina angizazi ukuthi ngibiyelelani mina ngibiyelela ukuthi sengizwile ukuthi kuqatshenwe and njengamanje kunamaplan ukuthi le ndawo ayidliwe abantu badabula phakathi kwangasenkulunkulu wangu iphelele ayinasithunzi manje vele sekucacile ukuthi le ndawo iyadliwa kuzokwenziwa imixhaso khona vele akusekho nje indaba yesonto nabantu bakhona abaqabene thina manje leli sonto ngikhulele kulona Sunday school bengicucula la ngikhulele la izifundiso zokukholwa ngifundela ekhaya ethi manje ngithi no ngeke kuze kwenzeke ngoba sengibonile ingene le mali yokuqala ngihambe thathe ngiyariska njengamanje kwaphela le deposits le yabantu akuyona iprofit ideposit ekufanele ngiyothenga ngayo izinto zokwakhela abantu but mase ngikwazi ukuthatha imali engaka ngihambe ngiyothenga into yokubiyela esontweni kwenzakala nangempela ngibiyele futhi angina interest yakhona ngiyabasiza babuye bezobona ukuthi hayi no ngiyanisiza enizamenike nibuyise phela nibuyisa yabo whoever uxabene nomunye zamani ngibaqoqe ngiyabazi ngibize lo ngithi zamani manje xoxani sengibiyelele so indawo obviously safe ngeke izidliwe indawo futhi njoba ngeke isaba nokhula nje sekuzoba nesithunzi sokuthi esontweni kanti angazi nakhona lapho uNkulunkulu usebambiwe ukuthi ngiyakudoba ke manje uyabuya wena njengoba wenza lento wena uyenza ngoba awunakile kodwa mina ngifuna wena ngiyabona yonke lento oyenzayo mina ngifuna wena kodwa ngibiyele bese uma ngabe bese kuba nento ethi cha wena ngeke usaya manje edolobheni ubuya uzokhonza la okay mengibuya ngizokhonza la nginento ukuthi angifuni kodwa kube umfundisi ngizomsiza lo mfundisi aqhubeke mina ngaze ngayiphupha ngumfundisi I can never do that angisize lo bhuti ngoba yena unama capabilities zokuba umfundisi futhi ngiyakhumbula ukuthi our late mfundisi owashona wayibhilivela kuyena so nama ngisiza yena mangabe kuqhubeka yonke lento ngiyakha ngapha nali sonto ngapha awusengathenda la ngama Sundays it fine kanti njengoba ngilokhu ngiyenza senginama programs manje engikwenza ebandleni khona phela mfundo ekhulayo manje yabo la abazalwane bebengasekho kodwa yabuya manje indlu nayo iyagcwala nama programs mhlawumbe nama youth Fridays ngibiza abangani bami vela nenze lutho zani sizo awukhuluma kakhulu lo umemezela kuthina ngaphandle uyenza nje siyenza la fanele kube right uma ngabe kwenzakala shuthi amana feel intimidated ukuthi lo manje ayisenze shuthi ufuna ukuba umfundisi amana ngishiye kanjalo ahambe kusala nje kukhona umzalwane ozongcwatshwa fanele ngcwatshwe umzalwane ilungu elidala ahlangane nami somewhere egarage athi hayi ngiyakubona uyasifuna lesikhundla sobufundisi awusithathe awema ngithi ngake ngaphupha mina ngomfundisi angikufuni ukuba umfundisi mina wayezoza ngikuthatha wanginika izinto mina ngisiza wena la ukuthi at least akube ngcono izinto wazi umuntu wasemhlabeni awu ngitshela ukuthi sasala kanjalo so waqala emfundisini ke ngiyithekiseka kanjalo waqala umntwabo thina ngaleyo langa wafika manje ngibiza umngani wami uStrike uStrike ekushubile manje ngishiwe nesidumbu la fanele ngisingcwabeke manje mina ngiyazi lento yokungcwaba mina lento ukufundisa ngiyazi afika angicathulise angcwabe lapho angicathulise manje sekucacile ukuthi okay ngibekene nokufundisa manje nali ibandla ekseni kufanele kiwe senkonzweni mina phela nginezwe noma njengomzalwane ayisefanele ngibe nezwi manje lokufundisa labantu kufanele kube umfundisi manje ngivuka ekseni fortunately ubani umkhwe wami umfundisi okay uyangifonela nobudlelwano obuhle bantu abasekhwele sinobudlelwano obuhle ayifanele so ngifonele yena ngithi hayi mkhwe wami
fanele ngiyoshumayela ngenze njani anginikeze izwi lengafonelanga yena ngifonela ustrike anginikeze bajabula abantu kumnandi ngafikelwa into etsilayelanike manje bazalwane bizwe mina ke manje and njoba ngibizwa ngoba ngikwazi ukushumayela yebo ikhona into othi uNkulunkulu angibizele ngathi usugqoka umjiva manje umjiva usehlizini yafika wena manje indaba ngixole interest le ndaba ma now sengiyabatshela ngithi bazalwane uma bekwenzeka ngoba sengumfundisi manje nama ngiyazi lento engibizelwe kuyo kodwa ngoba uNkulunkulu useyipave yaze yenzeka mekwenzeka kuba nesande uthi angazi ngizothini ngifika la ngikhwehlela nithi amen sambeni ngoba ngibiziwe njengamanje angeke ngiqale into engingayazi nami lento engibizelwe kuyona ngiyazi ngenze izinto engingazazi exactly ngeke ngikwazi ukwenza leyo nto so mekwenzeka ngifike ngikhwehlela nithi nikhuza amen kakhulu nijabule nishaye izandla siphule sambe ngoba uzongitshela ukuthi ila ukhona namanje elangikhona njengamanje emva kwalokho iyagcwala indlu mina phela ngithi ngivisionary mina ngivisionary angeke ngikwazi ukuqhubeka ngikhonzele kule ndlu nami engangema kuyona ibazalwane siyaphuma la vele siyampintshana manje la siyaphuma la siyokwakha lapha vele umfundisi wethu wayenendawo wathi lapha kuyokwakhiwa indlu yesonto but unfortunately wahamba ingakhiwanga kanti njengamanje siyahamba siyokwakha lapha wasebenzisa construction yakho sebenza construction yami iyokwakha manje ibandla leli bandla liqalwa imali yayo leyo construction yini igama lawo usuqamba igama elide nawe paragraph noma uqhubeke nelidala le bandla cha phela ngiqhubeke empandeni impandeni empandeni angiqali phela okwami new southern bani angiphela mina lento angiphuphanga okanye angiyicabanganga ngayiplan mhlawumbe ube ngayiplana mhlawumbe ngeke ngilenzele ngishenana ngokuya ngize edolobheni nami ku working class nje ngiphume thina abantu abalale njengamanje ngizophinde ngibe nesinye isiqephu nawo bayakuvumelekile uzothola mhlawumbe khona sebesuka kwenye indawo noma uzuza abazalwane bethu yabona uthi nawe silethe abantu bakomlazi manje yabona uthi na hamba kanjani abanayo lokho look mina ngoba sisenanda ngathi uNkulunkulu bengekaza angibizele Nanda kodwa befuna abantu bakaMashu ngiyakuzwa shola uNkulunkulu ufuna abantu bala eNanda futhi la ngibizela khona ila ngikhulele khona ngoba phela inkinga indaba ukuthi ukhulele kwenye indawo usuyoshayina kwenye indawo usuyoba so fanele ngilide bona laba bangaziyo ngihambe ngeenyawo la ngikhahlela ibhola fanele kube yibona laba wakhuluma ngebhola ngithathekile liyabona le bandla ngicela sixoxe nje ibe yodwa thina lento yayo yes ubuduphela wakhuluma ngebhola uvela umuntu webhola noma uya ngoba kuye socialize senihamba nodumi senenza konke lokho sikuthandayo na phela mina manje ngangitshela ukuthi ngoba umdlali webhola unamanga ngoba iyona nto bakhulele lokushini into ejethi hayi right la futhi ngangiyinzima ngangingakalimali emzimbeni ngangisamncanyana kahle and ngiyinzima ngibona ukuthi uyilimele athi neka angithi phela manje ngokwebhola ngilimele ngoba umoya useka akusakhona ukugijimeka so now mina ngitshela ukuthi ngophumelela ebholeni ingakho lento yomculo nginganandaba nayo ngoba mina nayi inkinga lento iyangikhatha ekhaya ngoba amanye ama-games angesonto ekhaya bafuna ngiye esontweni manje ubaba akalifuni ibhola kulungile sizoyivala-ke manje kodwa hawu kuningi bengisafuna ukubuza kona kodwa-ke thina indaba sethe ngizwile ebandla ngayizwa esitezi ngayithanda indlela owenzayo musukhuluma abantu ngesitezi kodwa kakhulu azengithanda kakhulu nempilo yakho ukhulu uzufike la athina ama-aspirations akho ngokufushane ukuze uma sesibuya nawe sobe sesifikela lapho
sewuhambe wagcina phi uhlokozile uhamba kanjani nje ngiyakwazi ukuthi nofika ukuthi sengishintshile umfana wami sengiyamanager uyacula ingane yami siyamthanda simthanda nobabili kodwa sengikhulisana na yedwa khona engazi ukuthi ufika umtshele kona njengamanje siyayithanda indlela okhulisa ingane yakho siyayithanda indlela ophethe ngayo umndeni wakho ngiyayithanda indlela okhululeke ngayo etheni ngeke ungihleke ngoba ngizoyihleka kuqala ngiyayithanda indlela open ngayo ngikuzwile lapha koduma usuthi sikhishwelani kodwa into ezakho bona angisakwazi ukubona noma ujoker noma ungajoki nayo inkinga nami la ikhona inkinga ya kunjalo ngiya mina into enginenkinga yayo ileyo nga-understandeki njengoba usho nawe ukuthi ma ukhona ngibona engihlala noma kodwa ngiyesabutha ukosami ngehlada ize ngim-offende ngicabanga usadlala you know into yami ukuthi into misunderstandwa ngayo ukuthi ngiyabhilivela kakhulu kumina okay ngumuntu noma nginomuntu obhilivela kakhulu kuyena nama-thoughts akhe nembono yakhe imina ngiyakuzwa yet hayi ukuthi ngiyakunqabela ukulungiswa kuhle bo kodwa mase ngiye ngayicabanga into ngayicubungula nginento nje ethi ngihlakaniphile so ngeke ngimane ngikhulume out of a blue ngiyakuzwa and two I'm a leader so njoba ngiyilida ekhaya as ubaba ngilide enkonzweni as umfundisi ngilide emphakathini as well as a role model kubantu so iyona into engenza ngibelievele kakhulu kuma views manje into eba inkinga ukuthi whenever u state ama views akho uzwakala njengomuntu one problem ngoba u state ukuthi cha konke okwenzakalayo kodwa mina nayi ibelief enginayo uyabona sicela ukuvalelisa namhlanje ngisho ngithi thina angakaqala nokustress isurface nawe but kumfundi mina ngihlale ngikhuluma nawe bengazi into eningi angazazi kodwa bengazi ukuthi you are such an interesting human being uNkulunkulu ukuphila siyabonga kakhulu siyabonga